sikwamukele enhla nasezantsi kwele kaMkayishana wadlumlaza ngameva enhla nasezantsi kwele mbube. Mina ke igama lami nguThabiso uMaqhumbana wakacele kanike mawukuthi uyaqala ukubukela namhlanje kwi-channel yami iNkanyamba kulula ngendlela eyisimangaliso uvela ushayela phana ku-subscribe button ukwenzela ukuthi sonke isikhathi uma ngabe ke sizofaka ivideo noma sifakile ivideo uzokwazi nawe ukuthi usheshe utsheleke ukwazi ukuthi uyibukele. Kulula ke mawuqeda ubese uyakhomenta. Bakwethu siyazi ke ukuthi kulezi insuku eNingizimu Afrika kushubile konakele kakhulu. Uzokhumbula ke ukuthi lesi sibhiconge senzakalayo siqale ngesikhathi ke umongameli owabekade ngumongameli waseNingizimu Afrika uJacob Zuma eboshwa ngenxa ke yokuthi ke wekade engayanga ecaleni laphana ke kuZondo. Lokho kuthema ngabe sekwenzeka ke eboshwa abantu baseNingizimu Afrika bathi lonto abayifuni abathanda ukuthi ke uZuma aboshwe ngenxa ukuthi ke sekhulile emdala futhi ke ulwelile leli lizwe naye omunye wabantu ababoshwa iminyaka ke eyishumi esejele. Lokho kwenza ukuthi ke bathi abantu baseNingizimu Afrika no asifuni aboshwe. Uma kuukuthi nina nifuna ukuthi aqhubeke aboshwe thina into esizoyenza sokwenza imibhidlango songena ezitolo sidalele senze yonke into esifuna ukuyenza nangempela futhi bakwenza lokho la ikakhulukazi eKZN bakwenzile ezitolo eziningi nakuma malls amaningi even eGoli bakwenzile lokho ezindaweni eziningi ezahlukahlukene. Ngikuphathele ama video lapha ka amaningi ozozibukela kuona ukuthi hey abantu bahlibhizisile nanga umashiwa yilona lo uphatha lokho ekuthi akakuphathe. Hey bakithi hayi ngeke konakele eNingizimu Afrika. Yabona lento eyenzakalayo inzima. Abanye baphethe imbhede, abanye bathatha lokho ukuthi abakuthathe kuona wonke ama-mall ikakhulukazi lapha ke kwele kaMdlokombane evukuma ngentaba ama-fridge bafowethu asazi ukuthi kwenzakalani. Sisegame manje la ku West Street. Baqeda ukungena manje la ka game eWest Street. Na umonakalo okhona la ka game eWest Street. Kusale kunje emumva ukuthi bengenile la ka game eWest Street enkabeni yedolobha iTheku. Kodwa amaphoyisa ashesha afika. Kodwa umonakalo wona buswenzekile omunye la ngaphakathi kwa game. No. Okay, sure. Thank you. Asiyazi ukuthi izothiwa le ndaba uma kuukuthi amaphoyisa igebengu zibaleka phambi kwawo bese amaphoyisa yaziyeka igebengu South Africa. Kwaze kwamnandi kuleli lizwe. Bafethu siyabonga kakhulu ke ukuthi ke nibe ingxenye yembukiso bhanya yethu nangokuzayo uma ngabe ke futhi ke sifakile sicajabula upress usubscribe button ukuze uzobona. Thank you.